Wathi umbuso wezulu ufaniswa nomuntu owahlanyelwa imbewu enhle ensimini yakhe. Kepha abantu besalele. Kwafika isitha sakhe sahlwanyelwa ukhula phakathi kwamabele samuka. Hallelujah. Can I read in English, please? Hallelujah. In God we trust. In God we trust. Mina ngazile ukuthi bakukhombile isitulo esi-empty. Wanqaba ukumuva kodwa kusenani. Four. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. 25. But while everyone was sleeping, While everyone was sleeping, his enemy came and sowed a wheat among the wheat and went away. Okay. Hallelujah. I love God. He is clean and He is clear. He is clean and He is clear. He said, The kingdom of God is likened now to a man. And this man was a great man, not just a shallow man, but is likened to a man, a powerful man, a graced man, and a great man. The Bible makes it clear that his kingdom is a great space for you and me. Amen. Umbuso kaNkulunkulu indawo right esingangena kuyo. The kingdom of heaven is likened unto a man who saw. Let's read in the right English. Let's get some sengisendlini. Jesus told them another parable and said, The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Good seed in his fields. Likened to a man who sow good seed in his field. Kingdom of God is like a man who sow good seed in his field. My case is not on the man. My case is not on the seed. My case is on the hired man. In verses number 24, the Bible says now, but while everyone was sleeping, his enemy came in, sowed weed amongst the wheat, and went away. The enemy, while they were sleeping, while they were one of the most dangerous things that we have seen in our lives have been planted or was planted while we are sleeping, while we are. Okuningi okwenzeka empilweni yethu kwenzeka ngoba besilele. What we have seen as an attack of our lives has happened because besinjani? Besilele. Most demons do not just arrive during the day. Most of them, they appear during the night. That's when we simplify it. We're simplifying sleeping in different levels. Number one, isitha kuyenzeka sivele because kusebusuku. Abadala bathi kungahlwa kwenile, kungahlwa kwenile kusokona ukuthi ebusuku kunengozi zakhona ngisho kunamathabela ngozi kunabantu nje abama opportunist ngiyangizwa mos bafuna isikhala sokungena. So other demons now, they don't just enter your life because you are weak. They enter your life because of discernment, because of discernment. Awuboni kahle. The sphere and the wing and the department of discernment in your life ivalekile. Sathane ke uyakwenza ukuthi ungaboni futhi ungaziboni nezinto ezinamandla nezinto ezinkulu bese uyangena bese wenza njani. Many people are distracted. That is why the enemy gets them. Abantu abaningi uSathane ba distractile ngakho aqeda ngabo. They are distracted. Sleeping now can be what we call distraction. We are distracted. So unake lokho ongabizelwanga kona nalokho ongazelanga kona kulomhlaba. Many people think distraction enters through force. Scripture has made it clear to us that destruction enters through in actually negligence. Ziningi izinto esiziyekile saziyeka nje sathi nje umhlaba uyozibona noma abantu bayozibona noma uNkulunkulu uyozibona sasho kanjalo salahlela nje, and we didn't cover that space. Because we didn't cover that space in our prayers, uSathana wangena ngaso leso sikhathi. Sathana wenza njani? Wangena ngaso. The enemy did not attack while they were awake. He attacked while they were sleeping, while they were sleeping. Ngichaza ukuthi nalo ongumnikazi wale. field bekalele, nalaba ebebasebenza bebanjani? Bebalele. The seed was already on the ground. The enemy had two choices. Number one, it was to remove the seeds from the ground, but he did it. Number two, it was what he did to plant another seed next to the seed le etshaliwe. Sathane ngokunjalo akanandaba nokuthi uyayi-attenda intshumayelo ya during the week, as long as azokhona ukuhlanyela eyakhe in the field. So akanandaba uSathane ukuthi ushunyayela abafundisi abakhulu, uyangizwa mos, as long as makakhuluma wena uzomlalela, ushaya izandla, as long as angakhona ukuhlanyela naye into ayifunayo. Akanandaba nako konke lokho esingakushumayela, singashumayela zesiphukuhla amagwebo, but mangabe via a movie, via a song, via somebody else's preaching, akushumayela iheresy nefallacy, ayiletha kuwo, umvumela wena, uyajabula yena. Akanandaba nokuthi lembewu kuthiwa la, a man planted a good seed, ngiyangizwa mos, but noSathane weza neyakhe enjani iseed? Egood, ayaziyo ukuthi iyocompete nale efakiwe. So the devil doesn't really care ukuthi umfundisi wakho ushumayela powerfully kanganani, as long as naye eza neyakhe imbewu yoqeda ngawo. If wena umnikeza ithuba akhulume njengoba uneza umfundisi wakho, uSathane uyoqeda ngawo. If wena umnikeza isikhathi njengoba unikeza umfundisi wakho isikhathi ukuthi akhulume empilweni yakho, uSathane uyohlanyela. If wena umnikeza indawo uSathane ukuthi akumentorishe noma akuinstructe noma akuwarne in a certain way, uSathane akanandaba, as long as umenzela lokho, yena ujabula kakhulu. Ngakho lithi iBhayibheli, "Do not give the enemy a footstool." A footstool, ungamnikezi nendawana nje encane angabamba kuyo. Why? Kuyaziwa ukuthi uSathane angazavele uyanqoba, angasafe lento ayihlanyelayo iba equally relevant kulento, sothi ikhula ngokufana, so le ndlela esebenza ngayo isebenza ngokufana nale ehlanyelwe. Shothi noma angahlanyela inshumayelo eshisa kanganani, i-ice cube uSathane eza nayo iyayithulisa leyo nshumayelo. Noma ngathandaza umthandazo onamandla osukumisa intaba, usukumise nezishosha, uvule namehlo, as long as uSathane ayoza neconcept yakhe ebhedayo, iyawuqima lo mthandazo, ngiyangizwa mos. And in most cases, the same day you have received something that is most powerful, the enemy will come with something that is detrimental. Lento mayikhula le epowerful, nalento ezoyibulala isuke ikhona. Whether it's good seed that you have planted, you must make sure that the field is secured. If the field is not secured, the enemy will plant. That is why immediately uprofeta, someone else can come and prophesy. Ngiyangizwa mos. Omunye angafemba, omunye angakhuluma, kodwa angakhulumi ngento evela kuJehova. But into ozoyilalela kakhulu ile evela ngomuntu wesibili, ngoba lo eqala awukamuzwa kahle. Lokuthi unikeze lo wesibili kusho kona ukuthi uzomkhola kwendlula lo wekuqala. I think we have heard of the analogy yokuthi if you are in love with someone and you fall in love with somebody else while in love with someone, hlukana nawe kuqala, ngoba kube lo wekuqala kumthanda, ngabe lo wesibili awukamlandi. Nikhona kodwa? So kanjalo ke, even when it comes to teachings, if ngizokufundisa ngento ibe namandla, wena uzungazi ukuthi hayi man, ngathi iyashoda, bese uyayilungisa, ulungisa indlebe yakho nenhliziyo yakho, uya komunye umuntu afike afake esinye isifundiso esibolile, lento engiyifakile izophuma. After a service, you can have a chit chat about inshumayelo, but le chat enibanayo ngale nshumayelo ingabheki kulento ephilayo, ibheke kulento engaphili, seyivele ifile le nshumayelo oboyibambile la ngaphakathi kwakho. So if the concentration actually is on the stuff that is not right, into ezokwenzeka yini when uyobamba lokho wrong? Our minds have been trained from school ukubamba into negative than le positive. So if something negative comes along after you've received something that is positive, into ezokwenzeka, le negative izohamba phambili. Mawunganaka kahle, mawuvuka ekusena, awuyikhumbuli into enhle yenzeke ngayizolo, ukhumbula into embi eyenzeke ngayizolo. You are starting your day with bad thoughts or bad things that happens yesterday. So wena ungaba ne good seed ngelanga lakho, kodwa uSathane afika ahlanyela ama bad thoughts with the bad energy of your life. But that doesn't mean you don't have control. The reason uSathane enza leyo nto, iBhayibheli ethi while they were sleeping, akayenzi when you are. are awake. What does it mean now to be awake? It means now you use wisdom when you do things. You use knowledge when you do things. You use what we call revelation when you do things. You use prophecy when you do things. You use prophetic instructions and God's instructions when you do things. So now angisenzi into ngendlela yami. Sengenza into noma izinto ngizenza ngendlela kaJehova. Sengizibuka ngendlela kabani kaJehova. So the enemy will tell me what is wrong about my day or my yesterday, but I will remind the enemy of what is good about my yesterday. So you can't be sleeping while you are awake. Ungalala while uvukile. Why ngisho kanjalo? Kusho ukuthi engqondweni, emehlweni akho, emehlo enyama ayabona, kodwa ihlo le wisdom livalekile. Ihlo le understanding noma iso le understanding nalo livalekile. Once kwenzeka leyo nto uSatan uyaqeda ngawe. That is why there's what we call illusions, delusions, deceptions. Bantu labo abavukile kodwa they are not awake in their spirit. Ulo muntu uyabuka kodwa uthathwa imilingo, uthathwa izilingo. Ngiyangizwa manje, imilingo phinde athathwe izilingo. Lo mshesha hambe because ushesha lingeke. They are easily deceived. Satan uyaqeda ngawe mangabe uvula amehlo enyama ungakavula amehlo akamoya. While they were sleeping, the enemy didn't attack them while they were planting, while they were preparing the field, while they were around the field. He attacked them or attacked the field actually when they were sleeping. What's this now? He didn't just attack bona futhi. That's the third dimension. Sathane beyangayenza la, beyanga-attacka bona, akaba-attackanga, wa-attacka le nkampu because uyazi ukuthi anga-attacka lento isebenzela isikhathi eside noma osebenza ngayo isikhathi eside uqedile ngawo. So that's what is happening in your life right now. He's attacking your brain, he's attacking your health, he's attacking your finances, he's attacking your business, he's attacking your career, he's attacking everything. Azi kahle ukuthi ifield la uhlanyela khona ihope, ithemba, la uhlanyela khona ukukholwa kwakho, la uhlanyela khona na into na ubona ukuthi ubona kusasa la uhlanyela imali yakho khona lana ngizovula uhlasela yona Sathane. Why ayihlasela? Uyazi ukuthi angaze ahlanyelwe kwakhe kulento le ephilayo wena uyoyeka ukukhonza uNkulunkulu. So the attack now, although it's not directly to you, but it is indirectly directed to you. Ufuna indlela uSathane yokukuhlasela kodwa angeke eze kuwe direct ngoba uyazazi ukuthi akekho fit ngalendlela ukuthi angakhona ukukuconquerisha. So ufuna ashaya abantu abakho, ashaya abangakhonzi, ashaya ihlobo zakho, ashaya into yenzayo. Once angenza kanjalo uyazi ukuthi inhliziyo yakho uyishakile in a way. Uyoqala ukubuza manje uphi lo uNkulunkulu engimkhonzayo mangaba ngangiphendula when it comes to my business, mangaba ngangiphendula when it comes to my family, mangaba ngangiphendula when it comes to my relationship, mangaba ngangiphendula when it comes to the things I do. Usuka khona uNkulunkulu ned uSathane uthola isikhala wase uyangena. And ukungena kwaSathane kusho kona ukuthi whatsoever you were doing or noma wena kusho kona ukuthi wena ulele ngoba kuthiwa wahlasela amabele. Hayi mabavukile wahlasela mabenze njani mabalele. So when we are fasting and you are fasting kulukhuni ukuthi uSathane akuhlasele ngaleyo ndlela. When we are praying and you are praying kulukhuni uSathane ukuthi akuhlasele ngaleyo ndlela. When we are worshiping and now you are truly worshiping kulukhuni uSathane ukuthi akuhlasele. Why? You are not sleeping, you are an awakened Christian. But thina sinabazalwane abalele kodwa basesontweni. Ngiyangizwa kodwa leyo nto. So now if it's like that, now you will walk with us bese uthi into yethu ayisebenzi kanti wena awukayivumeli lento ukuthi isebenze empilweni yakho. Uyothi hayi mani ngimlandela uprofeta but ipower yakhe ayisebenzi kimi. Shothi unabantu bakhe abakhokhela, anginayo imali yokukhokhela abantu. Ngiyaphinda futhi, anginayo imali yokukhokhela abantu mina. Ngiletha isifundo, wena ubamba isifundo bese uNkulunkulu uyazibonakalisa empilweni yakho. Ngeke ngikufunze ama results, uNkulunkulu okufundisa ukuthi wenza kanjani personally ukuze ube nani nama results. So while they were sleeping uSathane wangena. No, so now funa ke sibe deep here for a second now. So thi bathi baqala le project wayekhona because now ukuze ababone ukuthi balele funa bekhona. So ukuthi he was watching them from a distance, wayibona le project. Wayibona i-head of the project, wabazi nabantu who are hired in the project, wayazi nalento ehlanyelwayo in the project. So the enemy that is attacking you is not a weakling. It is someone who is observant in a way that he knows everything you are doing in your life. Bantu ababhizi ngawe bayakustalka, bantu abakuloyayo bayakustalka. These are people who follow you. They know everything about you. So when you are relaxed, uthi abangiboni, ngifihliwe phasi amaphiko kaJehova, but these people know almost everything about you. Bamazi umphathi wakho, bayakwazi la usebenza khona. Kule nsuku zokugcina bantu bahamba bayohlola ngawe, bayohlola. Umuntu asuke endlini ayohlola ngempilo yakhe, angahlole yakhe, ayohlola ngeyakho, kwenzakalani manje. Alanda inyanga futhi zimtshele ukuthi no, ngathi kunento ehlanganayo, hamba ufaka na, hamba othela na. Nanoma lento ingeke isebenze ngalendlela kumele isebenze ngayo, kodwa ikuslowisa down. You see now, mangabe kuthiwa unohambo bese liyana, uslowisa down. Amanye ama-flights, depending on the weather, can be cancelled or delayed because of the weather. So uSathana akanandaba nokuthi when uyathandaza, as long as akhona ukukudelaya, uyaqeda ngawo. So nayo lento ngifuna abazalwane bayinake, ngoba umuntu angazibuza ukuthi kuse winter, why sibeka ama all night prayer? Ngani zakwethu, ukulala kancane kuyahlasela. Ukuyeka nje isikhashana, wena usitshele ukuthi no, ngiyohlala ekhaya, ungathi kuraphela, ungalala urich, kanti you will not stay rich forever. Phela iyangena imali ngoDecember, balala abantu baze babuye ngama-Easter seyiphelile imali. USathane sekaqede ngabo kangaka ukuthi nomthandazelo nomuntu kuyodinga ukuthi abuye for like over five times kungikhana ba right. Why? Le nto ayifakile uSathane ya 3 months, I'm telling you, yinto ekufuna ukuthi siyisebenze iziphume. Ngeke siyisebenze nga one encounter, but udibane naye umuntu ku one encounter, umprofete, umtshele ukuthi ake sewuhambe nathi isikhathi khona into esizokhona ukuyisusa empilweni yakho. Following day angabuyi, uyobuya sekabuya next of next month ngo-August, sesisemakawosi, sishaya izandla khona, athi mfundisi ngibuyile. But lento into nganza kwethu sayikhipha namhlanje, sakutshela sathi landela nayi procedure nayi ukuze izophuma thoroughly. Uyangizwa mos? Thoroughly. Wangayilandeli le procedure, iqalela phansi lento. Wonke umuntu osusa ihlathi afuna ukwakha uyazi naye ukuthi washiya into enjengesiphunzi lapha phansi. I'm telling you, nakabuya after 3 months uyothola ngathi sekunesihlahla ngaphezulu. Sonke siyakwazi lokho, sibantu abamnyama, but we act like white people. Once there is a stump, iyana nje imvula, siyathela isihlahla. That's what is happening. If we pray for you and we prophesy you, this is what is coming. That's why ino sibese ngisathanda uprofeta, kungcono ngifundise than lokuprofeta, you understand? Because prophecy exposes you in the realms of the spirit. Once we prophesy, the enemy knows that he has been captured and found. So mangabe bese unikezwa i-instruction ungasayilaleli, uSathane uthi ngamthola kahleke, nanoma sengibanjiwe ngiyazi nekuthi uzothola ini. So bamba naloku okusazokwenzeka. Wena uhlele ekhaya lapha, wenza next, ulindele ukuthi kube ne-all night prayer, kungikhanda ubuya ngeke sakhona ukuyikhipha lento ko-all night prayer. Lento isuke seyimile ngendlela ukuthi seyivalelene. Kulizethi iBhayibheli ingaphuma, idimoni lingaphuma, kodwa labuya lathola ku-empty. Lokuthi sithi silandele for isikhathi, sisuke simake sure ukuthi akukho empty, ngoba lento esiyikhiphile iyabuya. Bese bathi abantu prophet akana power, ungithandazele ngaphila nje for just a week or a month, yabuya lento. Yebo, phela sikutshelile ukuthi lento ephumayo isengabuya, mayibuya izoba worse futhi. Kuthiwa le demon wena obolwa nalo lincane kakhulu, lilanda amanye eliwaziyo ukuthi aku higher rank than lona, bese kuba worse. Bese bathi abantu umfundisi akunesalamsi, uyasithandazela sibe right for a month. Ngeke, lesikhala uSathane uyazivala. Nganzo kwethu, uSathana akadlali, isikhala wenza njani? Asiqhubekeni kodwa lana, sifundeni, ngoba ngifuna kuhamba ngisho yonke lento baba angithume yona. So if you are sleeping in the spirit, you will be attacked. Ngikhumbule ukuthi uEva owaba i-suitable partner kaAdam wavela because wayelele. This is very deep. Walaliswa uEva, kwakhishwa ubhambo likabani, and then kwakhiwa ubani? Bese uthi now while you are sleeping, the enemy can do the same thing. Create something that is suitable for a person like you while you're sleeping. So in the realms of the spirit, if Prophet Kevin Samgeti, who entered Ipola 2021, kwenzeka 2026, uyangizwa mos, bese kuthiwa spiritual uyalala, usathane from the first day nyathele Ipola wakha umuntu oyobhekana nami aphinda alingane nami ngepower abe suitable to take me out. Ngiyaphinda futhi lento, abe suitable to take me out. First day ngilala kukhishwa lento, iDNA yami, kwakhiwa omunye umuntu ozo replace mina in the other world, so that if I am chased out, another person that is powerful takes over the atmosphere. There is no vacuum kamoya. Kungafa inyanga, vukeni. Kungaboshwa isigebengu, vuke esinye. Kungalala ongazuthi uyaganga, vuka omunye oganga. Thina ke selusile, noma kuthiwa kunenkomo ehluphayo noma ingadayiswa, siyazi ukuthi nebe kade ingahluphi, sekuyohlupha yona manje. That's what happens in the spirit. In Exodus chapter number 1, the Bible says kwase kubekwa omunye uFaro. My God, after sekafile uJosepha, lithi ongazi lutho ngoJosepha nangama-Israyeli waqala walwa nabo. The same power Joseph had to protect abantwana baka-Israyeli baseGibhithe was the same power the Pharaoh that took over after him had to destroy them one by one. That's what we saw. Bahlaseleka kwaba worse. The Pharaoh that came knew how to suppress them and oppress them until kwaze kwavela uNkulunkulu wasenda umprofeti. Listen, every time you are sleeping, uSathane uyakulungisela nje ozoba busy ngawo. Every time usuke endleleni yakho, sleeping with E and sleeping with I. Every time kuthiwa uyashelela, uyawa. That is why iBhayibheli lithi akavumi ukuba unyawo lethu lenze njani. Why engavumi? Ukuthi uyazi ukuthi lungashelela, uSathane la suke khona uvala isikhala. So there is someone who is willing and ready to close the gap in your family if wena ulala. Once wena wathi umndeni wami angeke uwuthandazele, hayi nami sengikhathele, ngeke ngisakwenza lokho. Kuphakamela enye idemon livala isikhala sakho. Because kamoya, most of the things, I'm sorry to say this, they are controlled by temperature of the spirit. So ngakho lithi iBhayibheli mawubanda yenza njani? Banda. Mawushisa yenza njani? Shisa. Ungabi yini? Isivuvu. That is to tell you that in the spirit izinto zine temperature yakhona. So now nangabe ke wena kuthiwa so lukewarm, la kushisa khona khona vala isikhala. Kubekwa omunye uJudas waphuma kubapostoli abawu12, kwafaka omunye kuthiwa uMatthias esikhaleni sakhe. Funa kuhlezi kushisa. Le level yabo ye-effectiveness ibonakala mabashisa. Nathi kanjalo, i-level yethu yokukholwa ibonakala mashisa ekukholweni. Akukho ukuthi kunomzalwane olukewarm alinike sonta nje, ayikho into enjalo. Mawungumzalwane, ungumzalwane. Mawuyiheathen, uyini? Uyiheathen. Akakho umuntu ophakathi nendawo. Yilabantu abalapha phakathi nendawo, mamkhize, abasenze sesaba ukusebenza nabazalwane, abenze noSathane waba comfortable emasontweni, abenze noSathane washayelwa izandla kuphi? Emasontweni. Ngoba okuthiwa kubi eBhayibhelini bathi kuhle bona, okuthiwa akufuneki eBhayibhelini bona bathi kuyafuneka. Isikhathi siyavuma manje, laba basidala baku-understand, siletha into entsha. Ma ayilethwa into entsha, yinsha le yevangeli. Lithi his word is like fresh bread every morning, every. So now what do I mean now? Ngithi nami manje abantu abavuke. You must start praying, you must start. There are seasons now where prayer is not just a devotion. Prayer becomes what we call surveillance. Akusinto ukuthi siyathandaza. We are surveilling le ndawo esihlala kuyona. Anti uNkulunkulu sibeke phona. Asalwi njengoba sobe silwa on Friday. But now senza nabathi surveillance of le ndawo yakuphi, yasephona. So we are standing as cameras in the spirit to scan. Kule ndawo ukuthi ngabe kukhona into sekungenile. We are not just praying to fight. You see, Thursday, Wednesday, Thursday before Friday, into esiyenza ngufundisa into omele uyenze namhlanje. You are scanning ukuthi silwa nani according to youth, silwa nani according to umshado, silwa nani according to finances, silwa nani according to business, silwa nani according to structural setups kuma families, silwa nani kuma systems. If singayazi leyo nto, I'm telling you, we will bring a sling in a gunfight because asazi sibhekane nani. uGoliath usho ukuthi uyoshaya uDavide. uDavide uphethe the right tool to take him down. Yena uza nge-old fashioned tool, a sword whereby you have to be close to cut the head. David said, "I'm bringing something that I have to be far from you to take you down." So if you bring the wrong tool in the battlefield, you can die. So today, amehlo akho, your praise too is for surveillance sake. Siyabuka ukuthi baba yini lehlupha abantu basePaul? Yini lengenela amasonto? Yini lengena empilweni yethu? What's the problem? Where is the problem? You are sending angels to scout the place before bangene eJericho. Bahamba bathumela ama spies kuphi? EJericho. Before bangene eCanaan, kwathunyelwa abantu bayohlola kuphi? eCanaan. This is spiritual intelligence now. So we need prayers that will send forth. Sithandaza ukuthi baba reveal ukuthi sibulawa yini kule khaya la khaya, sibulawa sigajaniswa yini kulomndeni. Singabuki into yasenyameni, sibuke into yakuphi? Yakamoya. What are the roots of ukucabana kwethu spiritual? Singakunaki konke lokho kunye spiritual, ngoba niyacabana ekhaya kungakamele nicabane. Nigatshaniswa ukuthi khona ufake into enenza ukuthi nicabane. Kunemithi bantu abayiphosa emakhaya abantu baqabane baze babulalane, into yabo ize ingenwe ngisho namaphoyisa. Why? Kunomuthi phakathi. But if you don't have prayer as surveillance now, what will happen is niyothandazela into engekho. You will pray for peace instead of fighting it first. Okay, now let me just say this: if a snake is in your house but you can't tell that it's in your house, but you have seen it enter your house, then you pray for peace, are you going to be at peace? Angikhulume ngesiZulu. Mangathiwa inyoka ingena endlini, uyibone ukuthi kunenyoka engene kuphi, bese ke wena kuthiwa hamba olala bese ukhulekela ukuthula, ungakhona ukulala ngokuthula embedini wazi kahle kunenyoka lapha endlini? So sometimes we fight, ngiyangizwa mos, for peace when we are supposed to deal with the snake first, then pray for peace. Singakadili nenyoka, ukuthula ngeke kube khona. Noma singaphakamisa umbhede uye phezulu, inyoka igibele isihlahla. So some things must be dealt with first. But ngeke udile nento ungazi ukuthi yini. That is why ngithi the prayer needs now what we call surveillance. Your first prayer tonight: Father, show me what is wrong. When I pray for a sick person, that's what I say. Father, show me what is wrong with this person so that I say the right thing. Mangabe kuyinto evela emanzini, ngithi, "Father, we dry up the ocean where this thing came from." Mangabe kuyinto evele ngesihlahla, we uproot that tree. Oh Jehovah, mangabe yinto embelwe phansi, Father, siyemba sigubha umgodi la manje lo muntu afakwe khona inhlabathi manje ngeke isamfihla. Mangabe yinto ehamba ngomoya, we block the wind right now. We command the east wind to do justice for us in this atmosphere. But if you don't know what is needed and what the person is suffering from, you will call the wrong soldiers. Uyobiza amasotsha entweni edinga ama-security. You will bring fire prayers in a place of worship kind of prayers. You will come down with a hailstorm over something you could have fixed up by only reading the word, with the word of God. Like I told you on Sunday, some cases akadinga emthandazo, adinga nje izwi. The word itself will become fire or will become a hammer. Uyangizwa mos? Adinga. Fasting, ema-fasting abo 41 days, kube bowufaka izwi, lento beyizovele ihambe same time. But because you don't have a prayer that is set as surveillance, likuthi uNoah kwathiwa amanzi sekehlile manje, kodwa wathumela ijuba. Yazi ukuthi kuyahlolwa before wenza izinto. The prayers ke manje, learn to send prayers. Father, tell me about the journey. That's what they were doing even in the Old Testament. Bebayikhulekela indlela before bahambe, bebabiza abaprofeta before babamba indlela. Ngiyangizwa mona, ngizoba nohambo next week, awungihlolela indlela yami. Ngiyangizwa, kodwa ungayisho kodwa lento kimi, awungibukele indlela yami. Ngiyangizwa, kodwa angihloli mina, nginazi inhlola. Ngiyangizwa, kodwa ngani zakwethu, so awungibukele indlela yami, awungihlolele indlela yami. Sikutshela ukuthi bakutshela abaprofeti, is it good, is it bad, is it the right thing? Right now nisitshela seniphethe izikhwama, mfundisi, ngiyahamba ngiyeTurkey. Uhambe kahle, because mama sungitshela usuhamba inos, mangathi mina le ndlela yimbi, ungangilalela na? Everything has been confirmed. You understand? You tell me before you confirm everything. There is something like this, man of God. I need prayers here. Ake sesiyithandaze lento, siyibuke ngabe uthini uJehova kuwe. Nami ngisho ukuthi hayi, usayakasho next. Uthini ngakuphi phela? Lethi iphupho lakho. Nami ngihlanzo ungangitshela usuhamba. Mfundisi, ngiyahamba namhlanje, njengoba ngibona nje ngiphethe ikhwama, ngiyahamba, sengizokubona mawubuya. My father, ngicela umusa wokuhamba. Uhambe kahle. Uhambe. There is nothing I can do there because you are here to tell me what we are going to do. LiBhayibheli lithi inkosi yaka-Israel kuthiwa before imove kwakunomprofethi oyitshelayo ukuthi ungaphumi ka left. Bahleli khona. Ungasaphumi ka right. Sebahleli khona manje. Baze baxabana bona, bathi, "Hayi, ngathi khona impimpi la." Bathi, "Ah, there is a prophet who tells the man of God, actually the king, ukuthi kunani endleleni." Uyayizwa lento? Kuka before the journey kuyabuzwa kubaprofeti, kuyabuzwa. Ningakhathazeki, kuyenzeka lokho kwenzakalayo. Asiqali ukubona, siyakwazi futhi sikujwayele. Ungase kuyakuthusa ke now. So prayer as spiritual surveillance, as spiritual. Number 2, prayer as preservation of destinies. Oh, now masisithandaza ke on Friday, these are things you must know. You are preserving a destiny. Ngiyangizwa mos? Ungathandazi just umthandazo wakho ukuthi, "Baba, ngicela 20 million," or 1 or 20 million. It is to make sure that I preserve the destinies of other people or the destiny of my life. So my life needs this amount of money, so ngithandazela imali ene-mission. Hayi ukuthi ngithandazela imali ngifuna ukuyibona ku-account. Ngithandazela imali to preserve destinies. Like I told you that the word is light, which is Revelation, and I told you it is salt, Matthew chapter number 5. But izwi likaJehova lini? Liyisibane. Angisho lisho njalo iBhayibheli. Laphinde lasho ngenzansi lathi njengosawoti womhlaba. That's how we are. You are the salt of the world. You are the light of the world. So the word is light and the word is salt. Salt is for preservation. So your prayer now must be used to preserve destinies of people. So I pray that you give me a car so that singazobanjwa inkunzi. So my car is not so that abantu babone ukuthi uJehova wami uyasebenza. Ah, it's so that I can preserve the destinies of my people. Lokuhamba ngeenyawo kwenza abantu basibambe inkunzi. Lokuhamba ngeenyawo kwenza abantu ukuthi bahlekise ngathi. Sesisuke siba inkinga kubantu ngoba kunezinto engifuna ukuyostock eWitbank, ngizokhona ukuthengisa lokhu ngilaphona, kodwa manje ufuna ngiyongena etekisini, ngikhokhele isitulo, ngikansule abantu. Awunikeze imoto so that I can do my business effectively to preserve my destiny and the destiny of the people around me. Once you pray like that, God will release what you're looking for. Otherwise, uyobe lokukhala every day emthandazweni. Kuyoze kube nini, Jehova? UNkulunkulu uthi mangunikeza umntwana Hana, uzomnika na umprofeti? Uthi uHana, "Ungakhathazeki. Immediately ngimthola umntwana, ngunikeza umprofeti." She was preserving idestiny yewomb yakhe nabantwana baseza because she was willing to give Samuel, God gave her other children. But thina sithandazela into engamfaki uNkulunkulu. Ungenaphi uNkulunkulu kulento ekhulekelayo? Number 2, ama destinies abantu abaduzane nawe ayapreserveka na kulento ekhulekelayo? Baba, ngicela iPhone 17 Pro Max 1 terabyte. Okay, i-question ithi, okay, usunayo ke, how will the kingdom benefit? There is no way the kingdom will benefit. There is no way you will benefit. Awu-benefit ndawo. Instead manje one month utshela abantu ukuthi unefoni, second month sebakugijimisa ukuthi unefoni. The first month bosolo batshela ukuthi unani, une-iPhone 17 Pro Max 1 terabyte, right? The following month, because uzihlalele waya kumnyama, ma uyakhona le ndlela ohamba kuyo ayinastrati esinama-Apollo a-right, akukho right lapha. Uhlale noma ngathi uhlala emkhukhwini, kodwa uhlala duze nabantu abasemkhukhwini. Uyasho ukuthi mangathola le iPhone ngingakha, mangathola i-iPhone ngihambe ngoyithengisa, ngenza njani? Yabo ukuthi usenkingeni. So now your prayer now should be preserving destiny. Your prayers should be preserving what? Destiny. Now, when you pray also, you must pray for the preservation of marriages. The more unmarried people we have, the more problems we'll have in the society. I'm very deep today. Ningixolele. Ngiyafisa ukuba shallow kodwa kuyangihlula. The more unmarried people we have in the society, Lindo, it's the more problems we are going to have. UNkulunkulu akababekanga abantu ukuthi bahlale bodwa. Wakwazi washo ukuthi akulungi ukuthi indoda ingahlala iyodwa. Wamlungisela u-partner, akulungi nosesi ukuthi ahlale ayedwa, uyahlupha esontweni. The more time you spend without being married when you're supposed to be married. I'm not saying we are forcing you to get married, but the more uhlala wedwa, the more uba nolaka, the more uba nenkani, the more uba nomona, the more uba nenhliziyo. Uyazi ukuthi ngicela ukuthi ngiqinise, mina umfundisi wakho ngizokusiza. Ngiyazi vele mangishumayela I always provoke a reaction. Nginjalo vele. Zonke inshumayelo zami, they are there to provoke a reaction, ngoba izwi ufuna lihlabe inhliziyo. What is now? Angikubekisele ngesikolo. Angikubekisele ngani? Bese nabantu matric niwu4 ningabangani, bese laba bawu3 bahambe bawufunda, usale wena uyi1. Usale wena emva, bahambe bona. Mababuya noma ujabula, kodwa kunento ethi ncifi. La ngaphakathi kwakho kunento nje ethini ncifi. Uyahleka bona nabo sebaqala ukukhuluma ngama semester, baqala ukukhuluma ngani, sebaqala ukukhuluma ngani, kunento ethi ncifi. Yazi mina NSFAS ene yabo le language seyihlukile manje nale English enaniyikhuluma. Wena usasho bose, bona sebakhuluma ngama lecturer, sebabiza nangamagama. Wena usakhuluma nge-class lanile, bona bakhuluma, uyayizwa lento, seyihlukile language, sekunento ethini manje ncifi la ngaphakathi kwakho. Awukwatiswa ukuthi uyabazonda, ukwatiswa ukuthi usele emva. So that the more people lean, because they said yes, the more people get married and you don't get married. Maba celebrate umshado wabo. Kunento ezokwenza ukuthi uba attack. Noma ungeke ba attack verbally, but lingaphakathi lakho linci. Akasimuhle lo, bamuhle lo. Ngabe umthuze nje kunjani. USibu Noah got married a few days ago. People are bashing the wife of uSibu. Wenzeni uSibu? Uzithathela umfazi wakhe, kodwa abantu benzani? Balwa nomfazi. Obani laba abalwa nomfazi kaSibu? Abantu ebebafuna uSibu kodwa uSibu angabafuni, abanga yilabantu abangashadile. The more unmarried people we have, the more problems we will have in the society. So your prayer now should go for marriages. Father, may every person get their suitable partner. Because the more we don't have them, the more we don't have partners, or choose umuntu nasesontweni, ngeke bahlale isikhathi. Okhetha umuntu nasesontweni ashade, Nicholas, angeke bahlale isikhathi, ngoba kunabantu abala ngaphakathi abazofuna ukunihlukanisa, ngoba nabo abanabo bantu. That is why if you have noticed in this church, people get married and leave. Why? The atmosphere is the atmosphere of mostly single people, single mothers raising their kids. Noma kuhlangenwe kungumhlangano wabomama, umhlangano wabomama abanganawo amadoda. So mabakhuluma inkulumo nezintshumayelo zakhona zilwa nani? Namadoda. Zixabana nabantu abashadile nomshado. Mina nje ngeke ngiklinele indoda, mina ngeke ngiwashele indoda, mina ngeke. Kodwa deep down uthi mangingayithola nje yodwa, noma ngathi uyisilathalala, ngifanele ngiyi-ayinele, fanele ibuyise igama. Bathi kunamanga. It was written even before Jesus came here in the book of Isaiah. I believe it's chapter number 4, if I'm not mistaken. Kuthiwa amantombazana are close to 10 ayoyendodeni eyodwa. Kungenzeka nje thina silindele lapho. Yes. Esimnandi leshumayelo. Kuthi ayozabe u10, but asifuni ukuthi usilobole. Sizozikhokhela thina ini amalobolo. Into eyenzeka manje. It's happening now. It was prophesied before Jesus. Bese ngithatha iBhayibheli enamandla. Into eyenzeka ma. Why? Uyabona kungahamba kakhulu lesikhathi unemali yakho kodwa unandoda. Uyoyifuna indoda. Uyikhokhele futhi. Ungaphika kwamanje akunandaba nendoda, kodwa kubuhlungu ukuhlala endlini kube nguye indoda umfazi. Kubuhlungu noma ungathi hayi hayi mina nginandaba, kubuhlungu ngoba na kahle kahle umuntu wesimame efuna akhalele endodeni, astresse indoda. Wena abantwana bastressa wena, abamasipala bastressa wena, ababemanzi bastressa wena, amakhansela astressa wena, abomndeni bastressa wena. Into ozoyenza ke mawubona umfundisi uyostressa yena. Wazi wanithanda umfundisi wena. Ngithanda kabi ngoba ngikhuluma amaqiniso. So now when you pray now, also pray for marriages. It may not be for you, mina nginandaba nomshado, anginankinga, but other people. You understand mos? Father, abafuna umshado mabashade. Ngiyaphinda futhi, abafuna ini umshado mabenze njani mabashade. Why? Baba baningi abantu bohlobo olulodwa mamkhize baba inkinga endaweni. Bese baba toxic. Ukuvela komunye uyezwa la ukuthi I'm not welcomed in this place. That's why bafika endaweni yabantu abasad bakhala, bakubona wena happy bakakushaya. Because bona they are sad. If you enter a sphere of poor people and you are rich, I'm telling you, uthi ungena nje, hey bayahleka wena, bathi yabona nje nangathola la teki, yabona nje mangathola ichain yakhe, yabona nje mangathola iwashi lakhe. Wena ungena ngesihle kodwa bakubaleka. Lela teki lakhe 23,000 bangalithola nje ngalidayisa nga-15, into engayenza ngo-50 ba sebavele bayabala malini, kodwa le moto yakho wena kanti babona imoto yakho Nicholas bayibalele ukuthi le moto le mangayithengisa nje mina ngayiflipa ithi 40, mayithi 40 buku isipotini Nicholas manje ngathi 70 singayifaka auction bafana bayithathe sithi bu sebabala uba ubanikeza ilift babala bagibelele moto. Mabavakashe endlini yakho bangena ngaphakathi babona i-air fryer, babona i-microwave. Eyani i-air fryer? Kune-microwave, i-microwave inomsebenzi wayo, i-air fryer inomsebenzi wayo, kodwa ngoba yena angenayo imali makangena endlini abone i-air fryer, abone i-microwave, abone nesitofu, ayidlalwa ngemali la. Mina nje mangangiyeza ngethi nje i-air fryer noma isitofu, one of the uyabala umuntu ohluphekile. That is why pray for other people to receive. Baba, ngicela abafuna umsebenzi bawuthola umsebenzi, noma ngabe wona ufuna umsebenzi, kodwa laba abawufunayo benze njani? Abawuthola. Laba abawuzelela kaprofet abenze njani? Abawuthola. Ngoba sahlala sangasebenzi saba baningi esontweni, abasebenzayo bazosinyanyisa. Babanikeza isithuba siyonyaka. Umfundisi wakho mina ngiyakuthanda, yangizwa mos, ungangibizi ngodaddy kuphela. If people are working, Mamkhiza, and if someone is working and besimhlelile athi yena ngeke ngisakhona mfundisi, sebashintshe ishift yami, ngoba thina silibandla labantu abangasebenzi. Uyayibona ke lento, uyayibona lento yokuhamba abantu abanoNkulunkulu labantu. Sesithi lo muntu akayeke ini umsebenzi, anake ini, ngoba thina senze njani into esingeke siyenze thina, singafuna ukuthi sifuna ukuthi omunye enze njani. Why? Ngoba sisebenzi. That is why noma ngimele ngaphambili noma ungangizwa ngisho, kodwa ngangitshela one minute ngathi omunye umthandazo wami engihlezi ngwenze ngithi, Baba, akufanele kube noyedwa osebenzayo umuzwa nangu umthandazo wami every time, ngoba ngiyazi cabanga seningi-8 ekhaya akekho osebenzayo, bese kufika omunye umndeni bawu-6 basebenza bonke, ngeke nibathande nanoma ningahleka nabo, kodwa ngeke nibathande mani bakudepartment eyodwa nabo, ngeke nibathande. Why? Bona bazobeka ama-ideas bathi masingakhipha ama-R1,000 njengoba kuza i-Fathers ntontoni nje, Father's Day, sikhipha ama-R1,000 thina singapha. Hawu, fanele phela basho kanjalo, angithi bona bayasebenza futhi balala nabapha. Akusinjalo. From what they have, they allocate something for their father, but wena ngoba usebenzi sowuyala kanti ngawubuzile thina esingasebenzi nithini, bese bona bathi bonani ukuthi nihlanganisa nithini eniyikhonayo, siyoyembathisa ngalena yethu bese siyayimikisa. Oh, yabona wazi waba umfundisi. So uyakuthi umqondo siyathandaza. Mangikhuluma ngale ndaba le, khona omnye bekembeka nje, khona bekangibuka, so manje soyavuma ngiwumfundisi mina. Vile mangi-introduce ekuqaleni ukuthi kuphakama ushukela, wehlile manje. Fake i-hyper stock, u-right manje. Uyayizwa lento ukuthi njani ke? So fana nento ukuthi, like I'm always saying here, if I make you all preachers, it means I am not wise as a father. Ngiyangizwa musa? If I want all of you to be preachers, it means I am not wise, because manje nonke nobanga ukushumayela. I've been in a church mina lasi u12 khona, ithuba ungalitholi, ulithole once in 6 months. Inkani obanayo nolaka obanalo because awulitholi ithuba okushumayela, kanti nibizwa ngabashumayela esontweni. Ufisa ungazi ukuthi lo munye angafelwa imoto, bazofaka wena esikhaleni sakhe, ngoba iyashisa ishumayelo uma usuyitholile. That is why we have different departments in this church. Why? Senzela ukuthi omunye angene lapho, omunye angene lapho, usebenze nawe kube mnandi when we are engaged in church. When you are engaged in, also pray for finances. When you are praying now, ungathandazeli nje kuphela imishado, bese uthandazela nemali. Kubuhlungu ukushada la kungenamali khona. I think I wrote something on Facebook and I said most people are ready for weddings but not the marriage. Umshado uba muhle, TikTok famous. Yangizwa mos esule langa lomshado. Yey, kodwa ngapha umendo. People can spend 500,000 on a day. Babuyele endlini bohlala kuma camping chairs. Badlile abantu iy'thombe zinhle, kodwa bona babuyele endlini single bed base-res. They were pleasing other people instead of doing what? Doing something that is simple. Umshado is certificate. If we have signed in front of the pastor, we can do a celebration inside the church. Masiqeda ufuna ukudla kukhona endlini yakho. Mangakakuthenga kabe ncesi. La besikhona ukubanikeza ukudla, sikhonile ukubanikeza ini. Live within the means of your budget. You can't spend 1.2 million on a wedding, right? I can spend that on an anniversary, not just a wedding, because abanye abantu bano 2 million, baspende 1.2 million, basala na 800,000. Ngeke for wena, ngeke for wena usazojaja umkami, ngeke. Mina ngafana ngispende at least 100, at least how much? Amasudu nginawo mina mhlophe, makangekho ngithengelayo, ngidonsa kweyami. Siyongena kuphi? Ikhabethe ebovu nayo idekho nayo, ofuna izimbali siyasifuna, izimbali zishiphile, ngeke sibe ziningi, amaswiti akhona 100,000. You see now, if people can understand this, imishado ingalast. If families can understand simple things, that is why imishado abelungu iyalast, most of them. Do you know why? Bashada endlini kaJoe ngemuva, garden party, babeka itulo, basithethe sitting room, basibeka ngaphandle, abanye bemile bawu40, kubekwa ini into enjenge ark ethi ifakwe izimbali ngapha, kubekwe ipulpit, kuma umfundisi, bayasayina, bayashadiswa, nabaqeda ukushadisa bayahamba, badla nako bathi yini, ma sandwich or na into esincane manje esimple enje, bathatha baluma. Angithi vele siyaba welcome emshadweni, siyazi ukuthi kusazobheda la, asingase ke sibafake ezikolotweni, kanti phela la baya khona bathe emendweni kukamkhathali. Kodwa sifuna umshado we-5000, actually we-500,000. Kodwa sithi uyemendweni and emendweni kukabani? Ngikuvula amehlo. Pray for finances. Pray for ungabe kwenza abantu bathi prosperity gospel iyathandazelwa imali. Even rich people pray for money. They talk to their finances. Indians pray for money. Yes, people from outside this country abaseva abanye uNkulunkulu, they pray for money. If you can go to Durban ubone ukuthi benzani lapha ebeach, ungathuka. They sacrifice, uyangizwa mos, for money, for you to choose them over their competitor, for you to get into their shop usitshela ukuthi uyospend 200, uspend 800. They sacrifice, they burn sage inside the shop. Bashisa impepho phakathi estore, ungena ngaphakathi nawe. But ufunani? Can I help my friend? Wait, I will find what I'm looking for. I will find. Uphume nebhodo, unamabhodo awu-14 ekhaya. They have worked because they prayed for what? Finances. Singangeni ku-all night prayer bese usaba ukuthandazela iy'mali. Kakho umuntu ongayifuni imali la, akakho. Bill Gates lokusikhuluma nawe manje is planning something new ukwakha imali. Elon Musk lokusikhuluma nawe manje, he is planning something new ukuze akhe ini. Wena-ke usayakafiki nekulevel yaMotsepe yemali yama soul for what? For imali. Usayakafika kulevel yami bese kuba khona umuntu othi ungayithandazela imali. Have the money first, then tell people ukuthi money is not everything, but uyiphethe ngezandla. Solomon had the money, and when he had the money and all the gold, he wrote actually Ecclesiastes chapter number, actually Ecclesiastes, the book of Ecclesiastes. What did he say? Meaningless, meaningless, all is mean. But bekayiphethe imali. Money is the answer mawusahamba kulo mhlaba lo. Money gives you a voice mawusahamba kulo mhlaba lo. Money is a shield mawusahamba kulo mhlaba. Ngiyakusiza ke mina. Even if you are pastors noma aba umfundisi, bafundisi abanemali ababezwa, bafundisi abangenamali no abahleli bala ngaphakathi yabo bakusiza noma ukhuluma nabo benza njani. May God help us. So also pray for children. Thandazela abantwana. I think you're seeing what is happening right now kubantwana bethu. If they are not kidnapped abantwana, if they are not kidnapped abantwana esikolweni banama challenges, bayagwazana ezikolweni, aba addicted, bayabhema abantwana, benza izinto. Pray also for children. Also ministries. Thandazela namasonto. Izinto ezenzeka amasontweni ziyangimangaza mina. Some of the things that are happening in churches right now, sesiyibuze sonke ukuthi bafundisi laba noma yini. Pray for ministries. Also pray for mental stability. Ngiyaxolisa ukusho lento, kodwa bayahlanya abantu lezi nsuku zokugcina. La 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 abekho right. Umuntu umbona phila so, kodwa le ngqondo ayikho, ilahlekile. Pray for mental stability. Pray for mental. Many people are under attack not because they are weak. Do you know why they are under attack? Because they become spiritual absent in critical moments. Now, critical moment right now in South Africa, as we speak right now, critical moments. Ukuthi wena ungangitshela ukuthi sisiyafast, awufast. Critical moment in the country. Critical. There is no party that is not doing something against the civilians. There is no, akakho umuntu ongenzi something. Wonke umuntu man, amaNdiya aloya, amaNigeria aloya, aboba namaZulu nawo sobona shaya into phambi kwabantu basengomeni abanye. Yonke ipha critical moment ukuthi ungathi fast law, fast wena. Abanye basengomeni, abanye baphuza intelezi, abanye basemndleleni, abanye bakuma-altar. Uyabona ukuthi kuliwa kanganani? It's a critical moment, kuyaliwa in the country. Wena lapho uzukela ngekota yakho neRachel yakho ya cheese. We are fasting kodwa esontweni. These are critical moments. That is why ke uSathane bese uyangena ke manje. Noma sekusikhathi sakho sokucelebrate, no celebrate. Will you celebrate? No, we won't celebrate. Yokale nyembezi. Kuliwa everywhere in South Africa right now. A fight over territory, a fight over minerals, a fight over umsebenzi, a fight over bogesi, a fight ngapha nangapha. Ungitshela ukuthi onke lama spirits angakalwayo wena usoshabeni. Wow. And there is nothing, awuboni next, noma ulela uphupha nokuphupha, noma uhamba uboniswa nokuboniswa ukuthi usengozini. Uphole ekhanda. Wow. You see why ke uSathana bese uqeda ngabantu? Is because even noma sekuclear ukuthi ngiyabona manje. Kubusy manje. Ah, abekho busy bona. Bahla nithemba uprophet. Mina ngifonela ungangitholi. Because ngeke ngilwe zonke izinto. Okunye ufuna ukwazi ukuyilwela. Akazange uJehova athi hey konke uprophet hey okunye sifuna senze njani? That's God. That's God. That's God. So fasting is not punishment, it's preparation. It is? Yes. And that's a corner prayer. It's not just a gathering there. That's a deep spiritual warfare. That's a deep spiritual warfare against invisible invasions. Invisible. Matthew 26, verse number 41. Watch and pray that ye may not fall into temptation. You can be tempted, umzalwane. You can be tempted. Uma uyini umzalwane. If a prayerless Christian can easily be tempted. Kufana nokuthi nje ukuthi angithandi ukuyikhuluma le ngoba izonilimaza ngoba nishunyelwa abafundisi ebebajake kuye emakhaya baya ezindlini zabo bayihluphekela. 666 is not connected to any demonic ntontoni, but it's not a day for me to talk about this. I will find another day, I will help you. It's not the day to talk about it now. When wabona 666 uzuthandaza ngegama lika Jesu moyongcwele masatanist angisondelele, go to the scripture where they are talking about it. Go to the scripture where they are talking about it. Uyabona lento ayisi connected namadimoni ayathuswa ngama movie, seyethuswa nangezincwadi. Thina ke sithanda ukubuza ubaba sifunde sibuze nabantu abaziyo. Siyayibona lento ayihlangani lento. Indlela yokuthulisa abantwana nje abancane Nkosi yami. Abafika enkosini ukuthi bakholwe kakhulu. Thina sesibadala, ngongithuse nga 666. uNkulunkulu akazange athi sabe 666. No. Akazange futhi athi asibuke inombolo phezulu. Emazinkeni noma emafini 666 uzubone namafu ngathi akho 666. Usathana sekazile. He said there will be signs. Wasitshela ukuthi there will be wars, sicknesses angapheli. Uyayibala le kodwa sifuna 666 everywhere. Kodwa nazi izifo ziyafakwa ngapha nangapha. Okusho kona ukuthi is the time of the antichrist. Seyasondela vele. Is bazalwane bafuna 666. Sengakamboni 666 nemoyeni kodwa akekho. Kodwa sisase right. Aphole umuntu aphole kanti. Ku bad manje. Ngikuphi la kungaliwa khona manje? One space la kungaliwa khona. One ngitshele nje la khona kuthi kube nonyaka wonke kunokuthula. Citizens are all over the streets everywhere la khona bayashisa bashisana babodwa bayabulalana. Crime is going up. This week iyehla, next week iyaphakama. Kuthiwa ama kidnappings in Gauteng le ndlela khupha aphakeme ngayo kuyethusa namanje eGauteng region le ndlela ama kidnappings aba ba kidnap abakutothalisa bakhiphe wona lo 550 wakho ku account bakufonela nabanye baziye basenda imali yabo. Sekunjani manje? But wena kunomzalwane who is sleeping. Prophet uyithemba lethu na prophet naye ubusy ubusy ngempilo yakhe uyathandaza nokuthandazela yakhe impilo kodwa wena prophet ulithemba ngeke phela ngikuthwale kanti usindwa izinto eziningi. Funa ngikuthwale nawe ngikubone ukuthi sowunayo iplani yakho kwanana nawo lana funa sikuthwale nayo wonke mavukuvuku wakho sikuphathe nawo sikubeke nawo ekhanda siphinde sithwale nabanye nabo abangafuni ukuthandaza namavukuvuku wabo. Will I survive? No. Will pastors survive? No, they will die because of fatigue and exhaustion. Usale wena. Mina ke ngumfundisi engibona ukuthi yabona ukukhathala kuzongibulala ngistepa back ngizofa basale labantu ngoba busy ethuneni lami ebeka indoda Nkosi yami enothando enomsa enesineke. Lihle kakhulu iqhawe leli labazalwane iqhawe leli la angifuni ke mina sase early ukuthi ngibizwe ngeqhawe ngilele eboxini ngingasingene nokusimama sase early ngisafuna ukuba iqhawe ngiphila ngiyangizwa mos. That is why I'm teaching you what I'm teaching you right now, to be able to fight, to be able to fight. Number one, what's the first dimension now of sleeping? Number one is discernment. First dimension of kulala nje discernment. I think lokhu siqale nje the first quarter, the second quarter uyangizwa ukuthi ngihamba la angibale alignment discernment, alignment discernment, because ever since ngene phola ngibonile ukuthi into engishaya kakhulu yile discernment. uSamson wahamba noDelilah angamazi ukuthi uyabheda wazi wakhishwa amehlo ngoba kana discernment wazi wakhishwa amehlo ngoba kanayo ini. That's good. Wazi walala ngisho nasemathangeni aDelilah and lost the anointing and lost the anointing and that terrified generations and even nations. Judges chapter number 16 verse number 20. Yacela uNkulunkulu ungangishiyi kusho umuntu uNkulunkulu udala mshiyile. Funda verse number 20. 26 verse number 16 verse number 20. The most dangerous thing about spiritual, if you sleep spiritually, is that a man can lose power before realizing he has lost it. Funda. Wathi amaFilisti aphezu kwakho, Samsoni. Wavuka ebuthongweni wathi, "Ngiyakuphuma njengangezinye izikhathi Cabanga. ngizithintithe." Kepha wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. UJehova wayenjani? Wayemukile kuye. Sho yena ukuthi uyovuka nje enze lokho amele akwenze. Ngiyakizwa musa. Ah, kwathiwa nje this time around kuyakwenzeka. This time around angeke. Bula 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 nyana. Kuyenzeka uNkulunkulu akushiye ungezi ukuthi ukushiye. Ngoba wena ushiya indawo yakho. Uyangizwa musa? Uthi na usho ukuthi uyovuka athi indaba right, wathola ukuthi ngeke asaba right. Kukhona into ongeke ubuye kuyo. Uyohamba unombi. Ngiyangizwa? So spiritual, actually sleeping, the sleep of discernment is dangerous. Uzwe man, lo muntu uyangilalisa ekukholweni, hlukana naye. Lo muntu is making me colder and colder, look bengishisa mina. Kodwa noma ungihamba naye man, ngathi ngiyabanda, hlukana naye. Hayi, umzalwane naye wasesontweni, sisonta naye iPC, uyabanda spiritual. The more uhamba naye, ibe lokhu ngiqeketha izindaba. Isikhathi sokuthandaza usenaso. Nawuthi ufuna ukuthandaza ebusuku uyakufonela. Hey, awuthi ngikulethele elinye ifayela. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngililetha ngo-12 ukuthi ngiyazi ukuthi uyathandaza ngo-12, kodwa nje siyobuye sithandaza. Ngeke ngithandaze nolala ngo-3 abe lokavela nezindaba. Wase uthi and then kushaya 3 ningakathandazi. And ngeke kwenzeka, kuyokwenza until you are cold. Once you are cold, ngiyoclash asuke ngoba soyifezile ini ipurpose yakhe. Naku ke number 2. The second dimension of sleep now is prayerlessness. Abaningi bala sebasizwa ngithandaza yabazali neyihlobo nabangani. Masithi baba sithandazela bonke abantu abasephola, nawo babenefita lapho. Naye ngithandaze sibasiza manje. Hawu Nkosi, sembathise sonke kule sonto. Khani ke nabo ungathi baba covered. Abanayo covering yabo. They don't have their own circle of prayer ebavikele bona. Sebasizwa umthandazo wama ebusuku ngabo 12. Ngegama lika Jesu baba vikela abantu abami. Nangu umthandazo bakhipha alive. Imagine if your mother can be attacked, what will you do? Yabona izoba senkingeni. Prayerlessness. The Bible lithi walala no Peter eGethsemane. Matthew 26 verse number 40. But what Jesu ngeke nje safanele nilinde nje ihole elilodwa 1 hour, 1 hour, bese balele. Balala abazalwane. Woo, on a prayer. Uzibabona wena. Omunye azaza kawuvali nomlomo makalele. Oh. Ungakhamisa uphambi kwabantu. Enye iminiso lesifaka ivesi la phakathi usaselele. Sikuhlafunisa uHabakuku. Kanti iBhayibheli silethi lifake la phakathi emlonyeni. Phambi kwabantu ungalala njani ufake icathulo kodwa uzobabona Friday. Ngakho mina ngiyothi aqinye amahitha, phinda basi, phinda qinye, phinda basi. Ngoba ngathi nakavutha mlibe seqho bese niyashisa. Sivula amawindi, sivule neminyango. Kuhle kubanda abantu uzophaphama. Ngiyadlala kanzalwethu. There are doors that can only open to man or be open to man who stay awake spiritually. Kuneminyango eyivuleke until uze ume spiritual. Ungathandaza okunye ngeke kwenzeke. Ezinye izinto uyikhomba ukuthi ezami kodwa ngeke uyibambe. Okunye uphupha ngakho kodwa ngeke kwenzeke empilweni yakho. Do you know why? Because we are sleeping in the spirit. Once you wake up in the spirit, I'm telling you, kushintsha zonke izinto. Number 3, the third dimension of sleeping is this one, the sleep of comfort. The sleep of Jonah 1 verse number 5. Kuthiwa uJona wayelele while storms were rising around him. Khumba uhlaselekile ulele uJona. Kunabantu abanjalo la. Noma kuthi iministry nesonto noma kuthiwa abazalwane bahlaselwe kanganani. Oh, yena nje upholile. Fase ngisho nophondo ubhale u10 hayi no4. Some people are resting in seasons where they should be rebuilding altars. Kuqala kushona abantu ekhaya kini, ulale wena. Kodwa kodwa kuyagulwa, kuyafiwa. Esandleni sakho Jehova, esandleni sakho somsa. Thandaza kanje umzalwane ulele. Konke ngubeke esandleni sakho somsa. Ethembe wena baba. Ha! Jesus. Ambola, donsa ingubo lapho. And u-expecta lokhu ukuthi kumsebenzele. I even tell you sometimes when we're praying for demons and spirits in the church, bese ngithi thandazani, bese nenza le nto le. Can you stretch your hands towards this person? Ubona umuntu apha isandla kanje. Egameni likaJesu Kristu. Yini le? What do you call this? What do you expect this to do? Yeah. Ungalimisa iphara ngale pose le. Ungayixosha inja ngale pose le. Ungalixosha igundwana ngale pose le. Idada makuthiwa liyagijimisa ungalixosha ngale pose le. Inkukhu ingabaleka yini ngala manzi? Amaphela angabaleka amanzi le pose le. Why do you think spirits will run if you do this? Why do you think spirits will run? Igama likaJesu Nkosi siyabonga. But yini le? What do you call this? That's the problem. You are sleeping in the wrong season. There is almost you are sleeping in the wrong. That's good. Fourth dimension now, sleep of purpose. Sleep of. I love writing things down and reading them to you. Proverbs 6 verse number 10. Ivesi ubaba bekazivusa ngalo leli. Ngifuna ulifundele into bazolizwa bonke la sontweni. Ubaba bekazivusa ngalo lo verse leli. Ngiko sinenkani engaka nje. 4 6 verse number 10 to 11. I believe and I know ukuthi nawe uzolibamba forever uyovusa ngalo abantu abakho. Funda. Ubuthongo obuncane, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulalwe. Bese kuthi ubumpofu bakho bufike njengomhambuma nokuswela kwakho njengomuntu wesihlanu. Ngiyabathanda abantu abadala abantu. Awuphinde lapho makakubona nje ukuthi imzini iyasebenza noma kusensimini akubona ukuthi awuthi sekuhlale phansi. Ngithi uyabona mawuqeda ukudla kanti usebenza kusukela ekuseni ngabo 5 maqeda ukudla lapha ngabo 12 insimi solo ilindile. Uthi wena hayi no ngoba basadla abanye awuthi ngidonsa donsa nje ubuthongo. Ubaba bekavele athi funda lento. Ubuthongo obuncane, Qhubeka. Ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulalwe. Uza ini? Qhubeka. Bese kuthi ubumpofu bakho bufike njengomhambuma. The Bible says now, poverty shall come. Thy poverty shall. Ngiyayithanda verse ngoba kulamalanga phela bayalala abantu kunabantu abavuka ngo-11 bavuka ngo-12 abenzi next. They expect money to come from the sky. They are not doing anything. They expect money to come. Nali verse ofuna likukhuthaze ke Lokulalala nje kancane inhlupheko yakho ayikathi umndeni wakho yakho. Umndeni wakho will then benefit. Angazi noma uyabenefit nokuhluphekela. Poverty, that is why we are poor. Silala kakhulu, silala kakhulu. Besides ukulalana kakhulu, silala kakhulu. Cabanga ke le combo ibizwani? Too much sex, too much sleep. Vele inhlupheko ayakhange ngisho isidleke yakhe imansion empilweni zethu. Ngapha isekisi, ngapha ukulala kansi, ngapha yini? Ubuthongo. Asindawo, asindawo. Sikhulelwa mlibe seqhu ibe lokhu igqilaza nje vele velile ngabo 9 months. Ayi, ibe lokhu igqilaza nje ngabo 9 months, 9 months, 9 months. Ngilinde kancane 9 months wami vela vele lo mntwana ngo 9 months uyadlala umntwana. That's the first thing you have to ask yourself mawuzala ingane uyiletha ingane iyodlala ingane. Phela wena ungafasta wena ingane ayifast. Yakhala ingane mayilambile. Ah, noma ngabe una 5 yakhala ingane mayilambile. Mayingakhaleka amakhelwane ucabangele baba bakabili. Hlala ucabanga lelo hlazo ke. Inhlupheko ngapha, siyalala ngapha. Umuntu ulele. No naphila naye balala bo2 akakho nocabanga ukuvuka. Balele bobabili nalo ahlala naye ulele nalo munye ngapha wenza njani? Kulalala nje kancane inhlupheko ithi sanibonani nani yebo inhlupheko ithi ngiyeza nithi ufike kahle ntambama. Proverbs, actually Romans 13 verse number 12, verse number 11. Isikhathi samdala siphelile. Uthini kuJehova manje? Romans 13 verse number 11. Usifundise nokufunda iBhayibheli esontweni. Enye nje into ezokulethela inhlupheko ukuthi esontweni awukazi wafunda ngisho nakanye iBhayibheli. Kunabantu nje abahlangene awukaze nje kwathiwa kuthiwa Romans chapter number 13 verse number 11 wasukuma fast wafunda iBhayibheli. Awukusolo kwaba uwe wakholwa walandela abafundisi. Awukaze nje wasukuma esontweni. Umdala. Manje kaze nje esontweni wafunda ivesi, sikwethembe ngani ukuthi uyalifunda ekhaya? Usaba ukulifunda kuhlangene. Dala manje umdala inkinga manje into engasachazeki lento omdala ngakhona. Lo valo ongawali breaker le umncane manje lokubamba ngapha nasingathi funda manje na lento ngakudala walwa nayo le muva le manje na thatha lento leyo ulwa nayo le ko Sunday school bakufunda amavesi ubambe lakho nawe umemeze. You are breaking the fear of reading the word and pronouncing it in prayer. If usaba ukulifunda esontweni, uyolimemeza njani emthandazweni? If usaba ukulifunda ulimemorize bese uyalikhuluma, liyomanifesta njani empilweni yakho? Funda, Linda, funda ngoba phela ngethembe wena. Yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Kube nenze njani? Nivuke. Ihora lelokuvuka, akusihora lokulala. As we prepare our red, burgundy, what's the next color kodwa, maroon or maroon color for Friday, I urge you, iza esontweni uvukile. I'm going there to pray. When they sing, I am singing. When they pray, I am praying. When they give, I am giving. Singabaningi emthandazweni nasekuhlabeleni mase kunikelwa futhi. So semva kwezinye wena awusanikeli, awunayo imali kodwa ka my friend. Ngazi ngoba uyahamba. Omunye ufile injabulo ngoba akakolodi. Akakho. Hey bazalwane. Yo, zaze saphila ngesikoloto. Indaba ijabulile abanye ngoba uyakolola, uyafuna my friend uyakwazi. Uyakwazi, Thembi, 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 Thembi. My money, my money. Before I go, Thembi, Thembi, Thembi. Uyokukela ku March and March. Athi, "Okay, before I leave, can I have these people pay me off?" Uyayikhipha kushisa lapha. Anyways, angiyeka abantu. Awaken your destiny, awaken your marriage. Umshado uvuswa nguwe. Likusasa lakho livuswa nguwe. Uyangizwa mos? Business lakho livuswa nguwe. Impilo yakho ivuswa nguwe. Akuna motivational speaker ofika ikukhuthaze all of a sudden so usushise ngempilo yakho. Hey baba, lento decide wena, uhlale phansi ubuka impilo yakho, ubuka wardrobe yakho. Yabo, ufuna ukuthi uhlale endlini, ubuka wardrobe. I-wardrobe yakutshela ukuthi funa ngivuke noma ngilale. Ngiyangizwa mos? Yabona mawulele, i-wardrobe lesivalo nama hinge. Mangabe ikhothenga lapho noma ithayi, isona isikhathi sokulala. Mangabe le wardrobe ona endlini makhothenga ibanjwe ngekhothenga noma yabanjwe ngesikipa se-ANC, ufase kanje, mawufuna impahla uyayichacha uvule. I-wardrobe iyachaza ukuthi akusona isikhathi sani. Sona isikhathi sokulala, isikhathi sokuvuka lesi. It's time to wake up. Fix your life. I'm telling you, your wardrobe. Awu, thina abanye bethu ke vele ama wardrobe wethu ma box, abo banana nama apple. Lokho nje ukuthi impahla zihlala kuma box ama fruits, zingawona ama fruits. Kuyisign ukuthi kumele uvuke. Yeah, kuyisign ukuthi wenze njani? Fonela abantu, bhalela abantu, emaila, khuluma nabantu. Uhlase kanjani ungenayo imali? If I don't have money, ngesikhathi sokuhlazeka mina. So makudayisa estradini nami ngingadayisa ngoba angina ukuthi kuyothenga umuntu engangifunda naye impilo ingibeke kuphi la. We've seen actors, people who have watched on television, go down to taxi rank badayisa ama-ice ngoba impilo seyibabeke kuphi la. Uyobe lokhu ucabangela abanye abantu bawuhleka kodwa uyolala ungakadli. Thina solala sidlini. It's time to wake up. It's time to. Some men become emotionally asleep, mentally asleep, spiritually asleep, financially asleep, and prophetically asleep. Balele kuyo yonke indawo. Omnye nje akanandaba nemali, ulindele ukuphiwa. Basekhona abantu abaphana imali kulezi nsuku zokugcina manje. Kodwa wena ulindele, omunye ulindele ukuthi makahambe endleleni. Bangaze bambambe inkunzi uhamba so. Ukanti uyothola noma seyi-10 rand iwile, awuyozi. Imali ayisatholwa phansi manje. Imali ayisadobha. Ugcina idobha imali phansi. Angisakwazi nokuyidobha. Mina nangiklina imoto bese ngithola 5 rand ngibonga ngize ngiyicabuze. UJehova simakade says ekarini yami iwele mina. Ngibonga ngize ngiyicabuze imali emotweni. Wena kufuna ukuyithola endleleni. Sijabula ukuyithola ezimpahleni imali. Sihlala phansi sibonga uJehova. Father, we thank you that there is something engiyithole ekikini lami or ephaketheni lami. Cabanga wena ufuna ukuyithola endleleni, uyoyithola njani endleleni? Siphithizela kangaka. Anyway, it's a story for another day. The story. Isaiah 62 verse number 6. I have set you as watchmen. Awuselanga lamhlabeni ukubuka abantu esontweni. You're wasting your time. You are a watchman. You're a watchman. You must see things before they come to pass, before they happen, before they happen. 62 verse number 6 siyabhala. Omunye solafikile noma solafika lasontweni akaze wabhala, akaze warecord. Sole efika kule sonto. One day ngiyoba ne quiz. Ngibeka i10,000 ngapha. Bese ngiba ne quiz. Bese ngibuza ama verse. Ngithi le engilifunde in this specific day awungikhothele wona. Ngibeka imali la. Uyokuyikhomba. Bantu batapa nje bantamza nje imali ngoba awukaze warekhoda, awukaze wenza njani, wabhala. Isaiah 62 verse number 6, verse number. That's good. The kingdom will never be advanced by sleeping men. The kingdom will be advanced by awakened men. By awakened. That's good. What do you mean by awakened men? Bhala phansi. Because umuntu ozithi awakened men emva kwalokho kusasa aphuze ama Monster awu 3 uthi uprofet asingalali. Masilele izulu alizwani nabantu abalalayo. Angisho lokho reboost. Number 1, I'm talking about you being a watchman. Being a what? A watchman. Number 2, being a warrior. When you are awake, it means you are a watchman. Number 2, you are a warrior, spiritual warrior. Number 3, you are an intercessor. You are an inter. Number 1, you are a watchman. Number 2, you are a warrior. Number 3, you are an inter. That's good. Number 4, you are a builder. Not only building other people up or your structure up, but also a builder even in the spirit. What kind of structures even got more? Even got. That's good. Let's continue now. You must be a spiritually alert person. A spiritually alert. Okay, change. Same time. Love rekaso. So very uzwile le nto, hayi kunomuntu wrong la. Sengiyakhona ukushift. Kunento engahambi kahle. Sengiyakhona ukwenza njani? Ukushift. People who talk to me, maybe via WhatsApp and stuff, sharing their dreams and asking for interpretations. One of the things they know about me ukuthi before sometimes ungitshele iphupho lesibili, ngisuke sengithandazile nga-interpreta lelokuqala la connecta naleli lesibili because I am a seer. Because I am a what? That's good. Now kanjani you must be spiritually alert. Spiritually, there are victories that only belong to men who can stand awake in prayer while others are asleep. Ungalala uthandaza ke nawe kunye but sesiphele isikhathi samgogo. Ungalala uthandaza. Thola uthandazela nje enye into engenamsebenzi. Enye into ephambene nje nalento obizelwe yona. Bheke nje le ulele lapho in the spirit. That is why we pray being led by the Spirit of God. That is why to Apostle Paul, I will pray with my spirit and I will also pray with understanding. With understanding. So ungalali nasemthandazweni. That is why ngithi namhlanje go and make prayer your spiritual surveillance. uNkulunkulu uzokutshela ukuthi sithandazela ini. If ungenayo into ozoyithandazela, cela ubaba akufake kule list yabantu engibabalela kugcineni. A watchman, a warrior, an intercessor, a builder, whatever it is, kodwa ubaba akufake kule group le yabantu. You can be a prophet and not an intercessor. And that is dangerous. A prophet that doesn't intercede is a dangerous prophet. If you pray for someone who is prayerful and who prays a lot, and when awuthandaza, you are dangerous to that person. Because you know ukuthi wenzani? Uyadomsa nje. Mawuqeda ukumthandazela wena Nicholas, instead of be powerful, uba dry. Avela bande whole month. Ngoba when you are supposed to be superior, the lesser power will bow. So monthly wise, you are superior to the person. Bona they are under you. So if they pray louder than you in prayer, when I say louder, ngisho ukumemeza, like bezwakala kangcono kunawe emthandazweni. Njalo mabathandaza, wena wafika wabeka isandla uyadumza. Yabo ingozi. That is why mina angithanda thanda Nkosi yami ukubeka kakhulu abantu izandla. Ukuthi abantu bayathanda ukubekwa yimi izandla. There is a difference, right? Mina angithanda thanda ukubeka abantu ini? Kodwa abantu bayathanda ukubekwa izandla ubani? Nikhona kodwa? Why ngithi angikuthanda thanda ukubeka izandla? Umpostoli Paul ukhuza uTimothy uthi kubalekela ukubeka abantu izandla. Ungajahi, ungasheshi futhi ubeka abantu ini? Yes. So hayi ukuthi angikufuni, ngiya-enjoy ukuthi angiku-enjoy neda angikuthandi. Ngiyangizwa? I enjoy setting people free, but angenzi njani? Because now you are sharing my anointing. I don't know if you will be able to carry it. So mangubeka isandla, the anointing I have ngiyifaka phezu kwempilo yakho. Will you be able to carry this anointing? Ngoba lo qobo lolu luyalahlisana. Lo qobo lolu luyaqabanisana lolu. Lo qobo lolu lunomsindo, lunempi phakathi. Alinakuthula lokuthi ngathi ngikuthintile mina bese uba ngilohlobo lolu. Esontweni ngeke, emsebenzini ngeke, emphakathini kube ilohlolo oluhlezi lithulile ngeke. Thina bese uthandazele kahle uyahlupha. Uyahlupha emsebenzini uzungathi akuthandazwa la. Nami umuntu othandazele kimi. Akuthandazwe nasithandaze la. Yes. Bantu baqeda ukuthandaza uthi man asithandaze usuke uthandazelwe yimi lapho mama. Kuneshisekelo yomthandazo. There is this burning flame of prayer. Futhi mawuthandazelwe yimi mina mase ngikuthandazele angisho mangikubeka isandla mina mase ngikuthandazele. There is a difference. Angithandi ma levels angaka sengihamba. Kukhona ukuthi ngikuthandazele bese kuba khona ukuthi ngikubeke isandla. Yebo. Mase ngikuthandazele mina uthi uhlele endlini ucabanga amabhizinisi. Endlini mawuhleli bakubona ubhalabhala awufuni bantu ufuna ukuba yiwani usuyabhalabhala uyazilana manga uyazilana manga uyazilana manga uyazilana uthandazelwe yini ke lapho kodwa mangingathiwa nje ngubeka isandla ungakhathazeka awuzwa next ngibeke ini lithi iBhayibheli bawabeka izandla bawuphila isho njalo siyakubeka isandla bese wenza njani ne uyaphila kodwa ukuze umukele lento engiyo ufuna ukuthandazela. Such as I have, I give unto you. That's me praying for you. It's different from just a prophet laying hand on you. Now when I say such as I have, I give unto you. Akulaleki that night. Why? Because mawulele lokhu mina engikubonayo noma engike ngakubona uyoqala nawe ukubona. Spiritual ulele. Why? I have given you a part of myself. Manje sowuhamba nami manje. Ume nami la ukhona ulwa ya. So lapho mangabe vele uweek bangifonela abanye bathi mfundisi sola aqala ukuthandaza ngo3 ekseni u10 manje ngathi uthini anivule nifake loudspeaker nisondele nefoni ekaba uzelebeda udade ile base ekaba yade nazo ngathi ya angakhathazeka uzoba right bekana amanzi duzana makaphuma lapho uyophuza amanzi alale waphozwa lala 3 days because that is why masenza ama prayer line. Those are the prayers I make. Not just senze prayer line service, understand? And it's a Saturday senze prayer line. Those are prayers I make. Mawungilalela mangithandaza noma ngikuthandazela during prayer line into engiyikhiphayo because lapho abantu engibaziyo ukuthi abantu abafuna lento engiyiphe. Oh my babo, bonke abantu engangena nabo prayer line abafani nabantu abeze ku one on one nabeze sontweni. Why? Ngoba prayer line sikhipha lobungithi sikufake la kuwe so that masidibana Sunday mangithi in Jesus name le atmosphere yonke iresponda kule dimension of the prophet that is inside the house. Whosoever was not immersed in that anointing will float or sink. That's why after prayer line masithandaza le atmosphere iba ngenye indlela la ngaphakathi la noqala ukufika uyasho ukuthi ngifuna ngiphinde ngibuye kulesonto elami lesonto leli ela. Why? Umfundisi uzikhiphela ithi iBhayibheli khetha abantu bomoya wakho bese ubanikeza lento ubani ngeke nginikeze noma engawubani ngiyayibamba lento ngiyayibamba ngoba ngakunika lento bese iyakulimaza lento leningiqabanisa yasezulwini phela Bible niyophambana nabantu ngeke banizwe izwa ngeke linithande. So bangabe ekhaya basesezweni ngisuke ngikunikezele anointing bayolwa nawe nasekhaya nawe uyokulwa nabo ngoba kuyobe kuvela nje lapho ukuthi hayibo ukhohlakele usibani ukhohlakele usibani. Mawungakakhuliswa ungakayikhuleli lethu mawuvuka ekuseni. Uyangiloya. Ungageza uye emsebenzini namhlanje. Wena uyabona ukuthi ngaba nenkinga. That is why khona sibabeka isandla, khona sibanikeza lento. That is why this coming Friday okunye ngiyobe ngikwenza yilokho, because there will be 2 months singenabo all night prayer. So funa ukuthi for the next 2 months ukuhamba ngogqobo engilaziyo ukuthi noma ngathiwa ukathandaza ubusuku bonke, kuyozwakala ngathi bowuthandaza ubamba ngo all night every weekend. That's what we'll be doing. The same anointing I have, so sithi Jehova phezu kwabo, ngeke ke kube khona umuntu okuthiwa ukulahla phansi. Kuyohamba umuntu, usale wena. Kuyohamba umthakathi, usale wena. Kuyohamba isitha sakho, kusale wena. Kuyohamba olwa nawe, kusale wena. Kuyoqoshwa olwa nawe, kusale. You understand? There was an all night prayer whereby we prophesied someone, and wasukuma one of the people about praise team, uCharity wama ngeenyawo, and we prophesied ukuthi umuntu so wamushwa nangegama, washo ukuthi ubani bani, umalume ukuphi kuphi, vat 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 vat, yangizwa ngosi, wachaza yonke lento. Nami ngasho ukuthi hamba umtshele kunento so emlumbanisa nesekhunda, emlumbanisa nendawo bathi sesekhunda, ayibeka ngapha lento, ngathi mlumbanisa nesekhunda. It is not right. USunday beka testify, akusi lieutenant, ubrigadier lebengimprofeta. Ngiyazi ukuthi abanye abayazi lento engikhuluma ngayo. Asi lieutenant, akusi colonel, akusi ukhoma, ubrigadier lebengikhuluma ngayo. I was just prophesying mina ngikhuluma nalo makathatha lento ayimikisa kuye ubaba uyabona ku level ebrigadier ke. So ngenzela ukuthi nibe very careful, kungenzeka kungesikudala sibabone bavela la. Lo muntu akahambi yedwa le ndlela omkhulu ngakhona. So now uvalile.